Ingqwele kaMaskandi ihlasele indodana yayo isola ngokuba nomhobholo, ngokuba nomona. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili iRadio Inkezi. Lami igama ngumfeza ngintuthuko kakhumalo bathi ila sibona amagomede. Ngala kwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunako konke. Ikhwele yadilika ey'nkundleni zokuxhumana indodana engqalabutho kaMaskandi imsola ngokuba nomona inhliziyo yembi okuyidalela ubunzima endimeni yezomculo. USanda Magubane oyindodana kaMfiliseni Magubane uhlasela uyise ethi ukuba-ke akanawo umona, ngabe usekude kakhulu kwezomculo. Uveze lokhu ekhasini lakhe ku-Facebook ngesikhathi ebongela omunye wabaculi abasebasha emculweni uNjabulo Langa ngokweseka kwakhe uThokozani Somnandi Langa. uNjabulo uzalwa umfowabo kaSomnandi, ukhombise ukumeseka emcimbini we-Mother of All Maskandi Festival emasontweni adlule eThekwini ngesikhathi engena naye esiteji ekubeni ebengaqashiwe. uNjabulo wacula naye ingoma yakhe ethi ngishile nje. Isikhathi sikaSomnandi indodana kaMfiliseni, uSomnandi ungubaba osenayo nokuqonda kahle ukuthi umculo ibhizinisi elinjani. Uyafisa ngabe nowakhe ubaba akadliwanga umona inhliziyo embi, ngabe ukude kabi ngomculo. Abantu balwazi usizi nomlilo osemhlane wakhe kulo mculo. Umculo wazikhethela yena ngokwakwethu, akaze afise ukuba umculo. Kuchaza uSanda utshele liphephandaba okuyiLanga ukuthi uveze lezi ezikhuluma ngenxa yokuthi ubona abanye abazali benza izinto ezinhle nezingane zabo. Uthi uyafisa ukuyeka umculo futhi usezame kaningi ukuphuma kuwona. Ubunzima abhekene nabo abufani nobhekene nabanye abazali abazala abanye abaculi. Usho ukuthi uthando lokushaya isiginci seluyaphela kuyenxa ngenxa yokungalitholi ukwesekwa nguyise. Kuningi okuthinta umndeni akafuni ukuphawula ngakho emphakathini. Baningi abantu abezama ukumsiza kodwa-ke bavimbeka, kuchaza uSanda. iLanga lishayela uMfiliseni Magubane ngemuva kokuxoxa nendodana yakhe ukuphuza umhlolo, wathi uphelela amazi okuphawula ngalolu daba. Uthe zonke izingane zakhe akaze axabane nazo, kodwa-ke lokhu okukhulunywa yilena uSanda kuyamethusa kakhulu. Uchaza ukuthi kakaze ahlale naye phansi acela usizo kuyena. Wamfundisa isikole kusukela phansi waze waya enyuvesithi eDUT. Akukho bangamsekanga ngakho, wamkhulisa lana ekhaya waze wawusebenza kwezomculo-ke. Umfakile ngaphansi kweqembu Izitsimbi esasungulwa noMgqumeni, wafaka yena uCebuzile uNcwephelezi, bacula nje ngokubambisana. Sekumele amgone yini? Kuchaza uMfiliseni uthi okubuhlungu kakhulu kuyena uma ingane yakhe imema udumo lwayo kwezomculo ngokuhlasela yena eyizala ngqo. Ngenza ukuthi izona izindaba ezihamba phambili namhlanje esinilethela zona lishisa namhlanje kwezisenkezweni. Ngakuthini okwakho ukuphalwa ngalolu daba? Hlala ne-comment section ke ngizwe olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona ingane kwethu sengiphuma njena, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.